Malita sekamadoda nuola yathanda yini saye Malita sekamadoda Babumeya simbona namhlanje ula ezamempilo mhlambe ukusichazela sithatha sibeke babumeya ungani namhlanje ela ezamempilo namhlanje silapha ezamempilo sizohlangana nomama abasebenza kule market yasezamempilo. Izamempilo imarket yakhona indala kakhulu, siyenza umsebenzi omkhulu esizulu kakhulukazi phakathi kwala ifekayo namaphethelo. Enye yeindawo ekwazi ukufuna umnotho wale ndawo kwafunda abantwana abaningi kwashintsha imizi eminingi. Njengohulumeni wasemkhanyakude sibambisene nenhlangano yethu uMhlosinga nohulumeni waKwaZulu Natal kakhulukazi uMnyango kaMama uSithole Mloyi siqale ngonyaka odlule uhlelo lokuthi ivuselele emakethe ibuyele esimeni sayo ngoba ilisindala ikade yakhala. Manje emavikini amabili adlule ingxenye emakethe ibisithungeleka ngomlilo ngoba besebenzisa igenerator. Washaka imakethe yonke ikakhulukazi le ndawo bese beyisebenzisa kwalimala zonke nempahla zabo. Sase siyathembisa ke ngesonto edlule masobabona sobuya sibone ukuthi singasondela kanjani kuba ingxenye yokuthola isixazululo esibena ababhekene naso. Ngiyafisa ukubika namhlanje ukuthi besila namhlanje sesibambisene nomnyango wezokuhlaliswa kwabantu emakhaya ukhokha. Namhlanje besizoshiya isinxephezelo ukubekwazi ukuthola impahla yabo. Isinxephezelo esingango 750,000 amarandi. Imali le enikwe omama bekwazi ukuthenga isitoko sabo bekwazi ukuqhubeka besebenza. Ngaphezu kwalokho sibakhela i-temporary shelter njengamanje ukuze bebe nendawo abazodayisela kuyona. Kodwa umsebenzi wokukhanda imakethe uyaqhubeka ngoba umsebenzi ebevele siwenza sikhanda bese imakethe siqhubeke ibe sesimeni sokuthi ibe lento ebizwa ngokuthi world class market ezoheha wonke umuntu odlula kumgwaqo ke kangene umnotho